Ukuthi uyakwenza lokho esihlangene ngakho lapha namhlanje ngoNkulunkulu kuyeke nangedlozi. Sengikhulumela-ke sizwe sikaMageba, ngifuna nikhumbule njalo nibone angikhulumeli nezinye izizwe laba abakhuluma ulimi likaJoshi okwabo ngibobhalela apha phansi ngisazokhuluma nabo ngoba nabo bayadinga ukuthi kukhulunywe nabo ngoba bahlezi kanye nathi la. Ngiqhubeke nina besilo nibone nje nemishado ngiyakhala ngiwumholi wesizwe imithimba ayi nememulo ayi ukuhamba kuyancipha kulezi nsuku ngabe yiyo le nkinga esihlangane ngayo lapha namhlanje kuyancipha manje besisazohlala phansi siyindlunkulu namakhosi futhi asendlunkulu esibuza ukuthi ikuphi inkinga ake ngisho nakho kumnandi kodwa uma niyiphethe kahle madoda kwaZulu uma niyiphethe kahle sisazoxoxa nokwehlisa kwelobolo ley'nkomo cha Zulu omnyama sisazoxoxa nalokho kodwa manje asikwazi ukuthi sixoxe phezu kwalezi iy'nkinga esihlangene ngazo lapha namhlanje.